Thokozani makhehla, thokozani bo nina zalukwazi, sibingelele kakhulu kogogo nomkhulu amathwasa. Sibingelele nina nonke-ke makhosi amakhulu, nina baprofethi. Uyena-ke umkhulu makhosela lolu esigodlweni senke yamabalabala, ishoba lezitha emakhosini amakhulu. Namhlanje ngizokhuluma ngendaba esidumile, ngendaba esisijwayele ukuyizwa. Mkhulu, abantu bami bafikile kumina, kufika ugogo, kufika umkhulu, bangitshena bathi bazozithwasisela, bazozenzela bona. Nganza kwethu, ake ngiqale la without bashing you. Ukuzithwasisela kwamathongo kuyinto efanele siyi-understand ukuthi lonke ithongo elikhona elithwasisa umuntu lisuke liyithwasisela. That's the first thing. Uma ithongo likhuphuka lifuna ukuzoqhuma, lifuna ukwelashwa, lifuna ukuyongena entwasweni, ithongo, khumbulani ukuthi baya-understand i-environment esiphila kuyo ney'nyanga ezigcwele kulo mhlaba, ezenza ukuthi ithongo ligcina selizisaba izangoma, seligcina selisaba ukuthi uye emzini womuntu, ngoba there are so many cases where abantu behlukumezeka khona. There are so many cases where abantu becindezeleka khona uma besentwasweni. So ithongo elizithwasiselayo, the first thing ukuthi si-understand lo muntu usuke ethwasa amakhosi. Secondly, lo muntu usuke nezithunywa zakubo ezalayo noma ezinqabayo ukuthi uhambe uyekugobela, because they see a danger yokuhlala emzini womuntu. Ithongo malizithwasisela ke nganza kwethu, ake ngiqale la ngisho nje ukuthi ayikho inkinga, ungakusho lokho, kodwa yazi ungahlala ekhaya for 10 years ithongo lingakaze likuthwasise, kodwa lathi lizozithwasisela. Ngike ngisho kwabanye ngithi mina usibize masusuphothula siyofika sogida, because I want to see leli thongo elizithwasisela umuntu laziqedela yena. Ithongo lisuke lithi ngamanye amazwi, ngizokunikeza ugobela ozokunikeza izinkamba uziphahlele ekhaya. Le journey yakho ozoyihamba uzobe uyihamba nami, ungayihambi nogobela. Ugobela umsebenzi wakhe ukuthi angiqhumise, angiphelelise ngey'nkambi zami. Uma ingey'nkambi zakhe, uma seziqhumile iy'nkambi zakhe zapheleliswa, ngizobe sengiyaphothula. Uma sengiphothulilwe kusho ithongo, uma sengiphothuliwe izinto ziyaqhuma, zibonakale njengento enhle, njengento enamandla phezu kwesimo somuntu okade ethwasa. So ithongo malizithwasisela basically means ukuthi uzohlala ekhaya, uthwasele ekhaya. Alisho ukuthi uzohlala ekhaya ulinde ukuthi uyothwasa ngamaphupho, uyothatha uyise olwandle, uyokuvuka ekuseni uthi uhambe ehlathini ufike ukhe imithi. Lokho kwenzeka ngey'nkamba, ngoba khumbula ukuthi iy'nkamba lezo oyidlayo izona lezi ezihlambulula idlozi nethongo lakini, ukuthi noma liza kuwe lize selihlambulukile, kususe amadlozi anomona, amadlozi kade kuvala impilo yakho yonke. So-ke let us get away from this idea yokuthi you'll just sit at home and then uzobona ifilimu, ubona imuvu, mase uphuma usugobela. There's no such. You need isandla somuntu ozokwazi ukweqhumisa idlozi lakho ukuze idlozi lakho likwazi ukuphila, likwazi ukulapheka. Into nje injalo nganza kwethu. Isithunywa, idlozi, ithongo elithi lizozenzela lona, understandani nje ukuthi lisuke lithi uzokwenza usekhaya. Alisho ukuthi ene lizozenzela ngokuthi lizokuvusa ekuseni noma likuvusa ebusuku ngo-12 lithi ake asambeni-ke indlela yethu-ke namhlanje. Siyavuka ekuseni hambe yohlaba imbuzi. Siyavuka ekuseni hambe yohlaba inkukhu. No, lisuke lithi I do not trust ukuthi uzokwazi ukuhlala, noma lona self lithi I can't allow abantu ukuthi bakuthinte noma bakuthinte ekhanda noma bakwenzeni, because iyona nhloso yalo idlozi, ukuthi idlozi lakho lisuke kuyidlozi eliphakeme,
kuyidlozi elifuna ukuthi libe safe, okuyidlozi eline-experience, previous experience lapho elake lathwasisa umuntu, lowo muntu wagcine esechithwa ugobela noma wagcine esephambanisela izinto. So-ke that is what we are talking about masikhuluma ngentwaso ethwasiswa yithongo. Thokozani.